Hawu impela sizoyicela ivuthiwe. Lezi nsuku zethu hayi libunjwa liseke impela hayi. Soke sibone. Yazi uba soke sibu hawu soke sibone impela dadewethu baba angisho ukuthi ngithini. Yini kade sheshe kwenze njani? Hmm? Kwenze njani? Yini? Kwenze njani vele? Ah, impela kodwa ngiyakutshela. Uzongitshela ukuthi kwenze njani? Hayi kwenzakalanga lutho. Kwenzakala lutho. Thulekile nje, kuthe du. Awungitshela. Ngoba ureacta ngoheart nje lapho ku-WhatsApp wakho ubani lo mqulu kangaka ngoheart? Ha! Sesiyabukelana ke manje amafoni. Hayi asibukelani. Asibukelani. Esidala. Pho ubona kanjani lokho? Mina nawe azangithembisana ukuthi amafoni Amehlo nje sibuke- Ah, bedlula. mina nawe azangithembisana ukuthi Umbuzo wami amafoni uzothi umbuzo wami wodwa nje. Uma ngabe ngibona iphutha akufanele ngikhuze njengendoda. Man, isifungo esesenzayo mina nawe ukuthi amafoni sibukelane ususiphulile wena. Cha, Safunga akukho khona la. akukho encwadini yomshado lokhu. Asisi isifungo sencwadini yomshado. Kodwa ngithi uma ngabe kukhona iphutha engikubonayo njengendoda, nginelungelo lokukhuza. Qha iphela lapho. Hawu. Awuhlangane nje futhi mina kwenziwa akhalele. Cha, ukuthi nje kufanele ngikukhumbuze ukuthi lolu phawu oluqhulula ngalo lo muntu omqhululelayo lapho. Thina salisebenzela kanzima sehla senyuka sishela. Sehla emaqeleni emfuleni. Yabo nje inkinga yakho nje ustereotype, ustereotype. Yabona indaba yakho ugxile ey'ntweni zakudala kakhulu. Ugxile kuzo kakhulu. Yabo isimanje manje. Isimanje. Isimanje sami. Yabo indaba yakho yongabi nazo inkundla zokuxhumana. Yiye nje okwenza ukuthi ucabange izinto engazona. Awusangethembi. Ngiyakwethemba. Awusangethembi. Ngiyakwethemba. Lalela-ke, uzongizwisisa ukuthi ngithini. Ukuthi izinto zesikhathi samanje seyishintshe ngolunye uhlobo. Ubona ngokuthi nabaculi bamaskandi sebegibela bephethe imayikhi esiteji. Kunjalo. Awungilaleli Dludlu, ungilalelisise kahle. Mina ngiyena ubuculi, ngumuntu nje ovamile. Kodwa ngelinye ilanga uyoyibona usungumculi uma ungayinaki izinto. Angisho ukuthi kunjalo, kodwa qaphela. Iba mehlo mani. Iba mehlo mani. Mfazi iba mehlo mani. Ey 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 ey, yabo manje ke manje sengibhale lokho esikhulumayo ke manje, sengibhale lokho esixoxayo. Asaxoxa ngalokho esixoxa ngakho la. Yabo manje ngizizwa ngathi ngisejele ke manje. Ngizizwa ngathi ngisejele. Oqala ngikhulume nabangani bami mina la. Hawu. Baba, Ungaphinde ungikhulumise. hawu Lulu. Umyeni wami. Ungangithinti. Ungangithinti. Hawu baba. Okay. Kulungile. Baba sehliselani imimoya manje. Ngicabanga sesikwabhana kwanele. Ungaphinde ungikhulumise ngishilo. Akwenziwe intando yakho ke Dlulu. Myeni wami. Baba. Ngiyazi-ke masucasuka kanje. Ngiyazi ukuthi ungawujabulela umhodi nojeqe. Baba. Oh ngoba kukanje nje amakhaza nje. Ngiyazi nababa ubujabulele nje inyama yenkukhu namadombolo. Hawu Dludlu. Mthwalo uyangisinda. Mthwalo uyangisinda, umthwalo uyangisinda. Sawukwenzelani baba? Xolele nendoda Sawukwenzela. uyenze yakho. Yakho mawuthando, yakho mawuthando. Xolele nendoda esibayeni uyenze yakho, bathi yakho mawuthando. Myeni wami. Myeni wami. Sasicela isikhulumo. Khuluma. Baba, ngisacela ukuthi sehlise umoya. Ungahlise nje mina umoya nginankinga ndawo. Okay. Myeni wami ngizothanda uqala ngokuxolisa ukuphakamisela umoya. Ngiyabona ukuthi ngonile lapha. Ngakho-ke baba, kulungile. Yonke nje lento oyikhulumayo ngithe mina ngifuna ukubona ifoni. Akukho futhi okunye. Manje baba ngisaya khona lapho okuyi. Vula ifoni. Ngibona. Into yakho menze. Vula ifoni. Angilali namhlanje ngingabonanga ukuthi ubani okhuluma naye lapho. Kodwa Dludlu, ukuze ngikhombise ukuthi vele ngisuke ngiyithatha. Ngigeze igama Vula lami. WhatsApp la, vula WhatsApp. Kumele ngigeze igama lami nakho. Tshengisa ukuthi cha, bengikhuluma nabangani ey'hlobo. Uma ngike ngathola ukuthi ukhuluma nendoda ngenze njani? Ngoba ngiyazi ukuthi Uzokubuka, akunjani. uzokubuka. Awudilithanga? Myeni wami, wasangathi ngaleyo ndlela. Yabo kuba ngike ngathola ukuthi labo heart ngiyabona ukuthi usisi wakho lo. Ukuba eyi futhi ne ifoni yakho. Ngoba-ke baba-ke usibonile yami. Ukwazile ukuphumula isithembiso esasenzayo angithi? Ngakho ngicela yakho nami. Phatha umqamelo ifoni yami. Hey, inebhanoyi, inebhanoyi Nkosi. Hawu. Wenzani manje? Hawu ma, yavivinyo.